Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ogcweleyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ogcweleyo makube kini nonke. Namhlanje izithandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli lesahluko sesishiyaka lolunye, Mark chapter 9 verses 29 to 36. uJesu wathi esehla entabeni nabafundi bakhe, badabula elaseGalile, kepha wayengafuni ukuba aziwe muntu. Wayesefundisa ke abafundi bakhe wathi kubo, indodana yomuntu iyakhashelwa ezandleni zabantu, bayibulale, iyothi ukuba ibulawe ibuye ivuke ngosuku lwesithathu. Kepha ke bona abaliqondanga lelizwi, besaba nokumbuza. Base befika eKapanawume bathi sebesekhaya, wababuza wathi, benikhuluma ngani endleleni na? Bathula ngokuba endleleni babephikisana ngokuthi ngubani omkhulu phakathi kwabo. Wayesehlala phansi wabiza abali-12 wathi kubo, osuka ethanda ukuba uwokuqala ngayeba ngowokugcina kunabo bonke, abe yisikhonzi sabo bonke. Wayesethatha umntwana wamisa phakathi kwabo, wathi esemgona wathi kubo, osuke emamukela noma abe munye nje walabantwana ngegama lami wamkela mina, nalowo owamkela mina akamukeli mina nje, kodwa wamkela lowo ongithumileyo. Ngiyithanda le ndaba ngoba ikhuluma ngezinto ezimbili. Eyokuqala, uJesu meyidabula elaseGalile efundisa, ebesetshela abangani bakhe ukuba indodana yomuntu iyakhashelwa ezandleni zabantu, bayibulale. Yini engiyithanda kangaka mhlambe lapho? Ngithanda ukuthi uJesu uyakwazi ukubathemba abantu abasempilweni yakhe. Yazi baningi abantu abathwele kanzima, baningi abantu abafa befela ngaphakathi kuhlo kwebutho likaZulu, baningi abantu abasindelwayo, kodwa mhlambe bayesaba ukukhuluma nabantu, bayesaba ukuba umthwalo, bayesaba ukuba baxoxele lento hleze ungayi-understand. Omunye umuzwe ethi, yazi ngiyasaba ngoba uzongihleka, ngiyesaba ngoba uzongijaja. Khona umngane wami owake waxoxa indaba enzima, uthi kunento adlula kuyona empilweni yakhe eyayinzima kuyena. Mangihlala ngibuza ukuthi awu ngoba lento uthi yayinzima, kungani wawungakwazi pho ukukhuluma ngayo kwabanye abantu? Wathi ngangisaba ukuthi bazongijaja. Baningi abantu abafisayo, abalangazelelayo, kodwa bayisaba, bafela ngaphakathi, and ezinye izinto zize zonakale bengalungiseka. And so uJesu uma ephambi kwabafundi bakhe uyabaxoxela, ngizoshona bafethu. Yabona njengoba siyeJerusalem bazongibulala. Yes, yesaba. And now this is powerful. Indodana kaNkulunkulu yesaba ukufa. Ubuyini ke wena? Apostol Paul ngelinye ilanga, ngiyafisa ukufa ngeNkulunkulu, kodwa futhi ukuhlala nani kuyinzuzo kumina. Omunye umuntu akakusaba ukufa, kodwa usaba ukuthi kuzosala kwenzakaleni emndenini, kubantwana bakhe,
kulabo abathandayo uma engasekho. And so ngiyamthanda uJesu uma ekhuluma nabo, ebanikeza ubuntu bakhe ukuthi sesiyafika isikhathi, sesondele. Yazi ithandwa zami, abanye bethu bayesaba ukukhuluma ngokufa. Yazi khona into eyisimanga ethi angohlezi nginani njalo, aniyohlezi ninami njalo. Yazi kofika isikhathi la abantwana bami bayongishiya khona, bayohamba bayofunda, bayongishiya, bayohamba bayoshada, baganelwe, baganwe, bayongishiya, bayohamba bayosebenza kwenye indawo. Khona isikhathi esiyofika la abangani bami khona beyongishiya, bathola imisebenzi kwezinye indawo, bayongishiya bashade, bayongishiya babe busy nemindeni yabo nabantwana babo, bayongishiya babe busy nempilo zabo nemisebenzi yabo. Kubalekile ukuqonda nokwazi ukuthi angeke sihlezi sindawonye ngaso sonke isikhathi. And so uJesu uyabatshela abangani bakhe. Yazi into engithintayo kuleli ivangeli likaMarkus uma ixoxa le ndaba namhlanje, akekho ophendulayo. Kanti kwezinye indawo uPetrus uyaphendula ukuthi hayi, ngeke kwenzeke kuwena lokho Nkosi, mina ngizoba nawe. Kodwa namhlanje akekho ophendulayo. Ikabili le ndaba. Is it because it's too much to bear? Abazi bazophendula bathini ngoba nabo bayesaba. Why? Noma bakhetha ungayiphenduli le nkulumo ngoba ibaphatha kabuhlungu. Kwesinye isikhathi siyayisitshela ukuthi abantu abasempilweni zethu ababoni. Abantu abasempilweni zethu siyitshela ukuthi abanendaba. Akuhlezi kunjalo. Abanye abazi bazothini, abanye abazi bazosiduduza kanjani, abanye kwabona uqobo lwabo bayisaba, basathukile. Ubobona abanginesifo, akusibo bonke abantu abagijimayo bezokhalisa, akusibo bonke abantu abagijimayo beze kuwena. Abanye uthatha isikhathi, athi omunye bengazi ngizofike ngimbheke lo bani usibanibani, bengazi ngizofike ngithini kusibanibani, bona ukuthi angazi ngoba nami lento ingeqe ngenhla. Ngithanda kodwa inkonzo uJesu ayenza yokukhuluma, ngafeli ngaphakathi. Enye yesibili engithintayo, endleleni uma uJesu esefika ekhaya uyabona ukuthi khona kade bekhuluma bephikisana ngayo. Ababuze futhi, benikhuluma ngani, beniphikisana ngani? Bathi abanye hayi besifuna ukubona ubani omkhulu, ubani ongcono kunomunye. Kwamanye amavangeli amadodana kaZebedewu aya kuJesu athi oyedwa wethu mvumela ahlale kwesokunene, omunye kwesokhohlo. Amanye amavangeli unina uze abacelela abantwana. Kwesinye isikhathi kubuhlungu, kodwa abanye abantu uthi ukhala ngosizi lwakho, bona babona amathuba enqubekela phambili. Wethandwa zami, asike sikhulumele leqiniso leli singathanda ukulikhuluma. Abangcwabi, abantu abasingcwabelayo, mucabanga singababiza ngamagama abo bonke, bedume bonke benjalo. Mawucabanga ngempela bakhona abaphatheka kabuhlungu
uma sekushoniwe. Ngoba uma bekhona abaphathi abuhlungu masekushoniwe, awuboni ukuthi mangasashoni umuntu bazophelelwa umsebenzi. Ukushona kwami nawe kubalethela iplate lokudla ekhaya. Akusiye wonke umuntu odabukayo ngosizi lwakho abanye abantu bathola ukudla nabo baphile ngokufa kwami nawe. Asibusise uNkulunkulu Somandla ngegama likaYise noMoya oCwelileyo.